Inyuvesi yakwaZulu eyaziwa ngenyuvesi Yas'Ongoye iqhakambisa kakhulu Afrika. Lokhu ke ikwenza ngomculo oculwa Ekwaya. Iguqula umculo ojwayelekile wamakwaya iwenza uhambisane nesikhathi samanje. Abafundi abangamalungu alekwaya bathi kuningi abakufundile ngesikhathi behlanganisa lamacwecwe amabili. We have a rehearsals almost every day from Monday to Friday, so that teaches us to be dedicated, to be invested and to be committed in whatever that we put ourselves into. Omunye wabaculi abayingxenye yelinye lamacwecwe uthi ukucula nalekwaya ukuthathe njengethuba lokunikela emphakathini. So Ikwaya is one of the things esibenza abahlale beqoqekile bendawonye befunda ukwenza izinto eziningi bebambisene futhi into abantu abaningi abancane esikhathini samanje bangakwazi ukuyenza. So ukuba part of Ikwaya or ukuthi ngikwazi ukucollaborate nekwaya ngithe awuthi let me give back to the community as a member ye community as well. Kwelinye lamacwecwe alekwaya kukhona neliqukethe umculo wesintu. Siphethe amacwecwe amabili. Icwecwe lokuqala liqukethe osaziwayo kwezomculo abafana noTS Kwazela, oNonzwakazi, oDumza Maswane nabanye abaningi. Icwecwe lesibili liqukethe yonke imculo esingayibiza njengemculo yesintu leyakudala kodwa sesiyishintshileke sayifaka isimanje manje nomnyakazo wakhona impela udla ubhedu ukuze uzothandwa abantu bonke. Abaculi asebezakhele igama emkhakheni womculo bathi ikusasa lomculo isezandleni ezinhle. Abantu abaningi even emakhaya bayazi i-choral music or umculo wamakwaya. So to see into ekanjena coming to the commercial side of music industry, I see a very big future. Amacwecwe amabili Ekwaya eNyuvesi Yas'Ongoye azophuma mhla lunye kuNdasa. Ezindabeni zethu kumzansi wethu channel 163 nginguNozipho Xaba ngibeka ngisempangeni enyakatho yeKwaZulu Natal.